Sengidlalela ibeat. Ungehlisela kancane please. Sengingaqala. Endleleni uhamba evimba abantu ebakhombisa imizimba ithole igoli mhla ibuya koncenda impilo. Uthi ngangithusi mina ngendlala izinkinga ezazikhona lezo mhla kwakhiwa mina. Ekugcineni yophetha iqomile iyekeni inhlanzi mayilokhu ishelwa amanzi. Seningamane nithathe ikhala lami nilibeke phezu konyawo lwami ukuthi unyawo alinampumulo mina ngeke ngiyakhathala. Wakhala uNokuthula ezintabeni. Wathi ngiphenduleni mantombazane imizimba yenu ngempela lenidayisela bokufika. Engoba ngiyanibona nibahle nikhuluphele nigcwele. Wathi inkinga ngigcwele ukucabanga kancane nalesimilo zenu ezasala ehlane. Wathi omunye usiyeke ngeziyalo nokuthula kokuqala mina ngihluliwe kulonyaka. Isibalo sithi umngane wami uyena othatha isicoco sokulala namadoda amaningi. Phela mina ngangicabanga ukuthi mhla ngehlisela ubaba idilozi kubalwa kabili. Useyosindela ukuthi kubala amadoda kuphela umngane wami ubengekalungi ube bekubala nesisu esiyikhiphayo. Mina ngumlandeli webhodo eliconsayo ngisala ugadeni intombi kabafunayo. Futhi siqala ukungikhathaza ngale mbuzo yeni la ekhaya engapheli. Indaba engayo ubuza ubhuti engimlamayo ukuthi wakushonisaphi umuntu ombala. Ewalala wavuka ngakusasa semamatheka. Labuza ikhehla lathi wenze njani mzukulu? Bathi mkhulu ngiphuphe ngilele nabesilisa abahlanu embhedeni owodwa. Okungenzeka nimkhulu bese kuyisibonakaliso sokufezeka kwephupho lami. Labambo ngezansi labheka eceleni ikhehla. Lathi inkosi ushiye nobani umhlaba wakho. Lathi mina nkosi izinsuku zami seyibaliwe seyibanjwe iwona umkhuleko. Lathi ezindlebeni zami sengizwela izigi zamadada nje ukuthi aseyangihlangabeza funa ngizowalusa. Lathi uphendule nkosi umhlaba wakho mina sengiyahamba ngifuna ukushiya ubheke phansi. Ungcono nkosi ukufa ngesandla sakho nginokubulawa izenzo zabantwana bami. Hey wakhala unokuthula ezintabeni. Wathi xhobana ngifuna ukuzoyixoxela amagwababa le yangishisa. Uthi nibe nisabona noma sebelala uxwayimbane labo ukuthi ababulali benyathi. Hayi man. Wathi ninganinaki lolu valo olungishayayo. Elokuthusa ukubona inhlabathi ikhulu ikhulela ukubuyela kuyona. Bathi omunye ngiyaziqhenya ngabantwana bami ngizele. Hey nami njengoba ngila ngizele. Uzonitshela iqiniso ukuthi nawe uyabaleka esixukwini sabahluleka ukuvikela uthando mhla nibulawa imali. Wathi inkinga yenu ukuthi senibhalela udumo. Kanti kwakungcono ngenkathi nisabhalela ukukhuza umlungisi ukuthi angayitheli isisilo. Mase ngithabatha uhambo ngelinye ilanga nginishiya ningimemeze ngiyowezwa wena maphimbo. Ngiyanithembisa ngelinye ilanga ngiyonimema mhla ngithotsha imvimbo. Wathi ugogo icishe lemibhalo yakho mzukulu. Isinakho ukungijikisa nemfene endleleni phakathi namabili. Kanti emhlabeni angizelanga ukuzobuka nina niphumelele. Nina nisebenza kanjani ilanga lishodela abantu abazojika nalo. Bakhumbula ukuthi konje sibanjwa kwezudlala. Ngimshiye ehlanganisa amakhambi wathaka nembiza kaFaro. Wathi siyodibana kwekaFaro ukwenda ngazo amashini. Njengoba enkulu umtata, njengoba enkulu njengamanje, njengamanje ngizokwamukela.